Khehlelezi, Dr Khehlelezi. Wayibona phezu kodini kwedini lapha abantu njalo busuku. Ngale kuyona. Yaphila. Khona ingoma ithintile. Wasuyishiya kanjani? Dwala le. Angazi uthe dwala. Dwala. Azoke. Hallelujah. Asishayele izandla kakhulu, kumnandi kakhulu. Nice to be here, kumnandi ukuba lapha. Asu. Sisho kanjalo sithini? Asu. Kwashuba endlini. Angithi? Bona ke manje siyabaqhatha manje. Yebo. Basho kanjalo ku YouTube bathi sithanda masubaqhatha. Naba ke. Yeah. Yabona, I think isemane lubheshu naye angene ngoba i-artist. Yabo i-artist. Ayi ayi ayi, ngiyakuzwa bese. Ngizwa wona ama-artist engaphandle athi ayi lo muntu sekufanele akhiphe isidima. Abantu abaningi bazomthenga. Uyayinyakazisa indlu. Bayazwana noma u-guitar man nabo ngalapha bayazwana. Ake bakwethu, over to you njengamanje bazoperforma 1-1, it's up to bona. Ofuna ucule yomunye uzocule yomunye, ofuna ucule yakhe uzocule yakhe, but best ofuna ukusifaka endumisweni uzosifaka endumisweni, ofuna ukusinyakazisa uzosinyakazisa, kubona freestyle. Naba abantu benu. Kwavela ubufakazi kwamandla engathi ngidlula ebunzimeni. Baba, kwavela ubufakazi kwamandla engathi ngidlula. Sasenyusa izinga lesilingo kuthi wazi uwena awuehle awuehle tole ayatole. Haleluya. Kumnandi la. Kakhulu. Okay, sizocela into eziwu2. Ngizocela manje uma ngithobekile bese ngicela uJumbo. Uma ngithobekile uzoqala qala nyakazisa nyakazisa nyakazisa. Bese mayiqeda kunyakazisa ikhona le ngoma ethi mayiculwa uJumbe entsha nje akakayikhipha ngazi noma useyikhiphile kwehle inyembezi kuye wonke umuntu. Anifake ndumiso. Ngifuna connect nami manje. Ngifuna ngisemoyeni. But uzoqala uma ngithobekile amvulele indlela. Anyakaze khona lento yakhe ayenzayo nje. Ngaba ibhingi ngaphiwa yonke into kodwa unyakaza ngikwazanga ukunyakaza. But ngiyakwazi ubanyakazisa abantu. Socela nje abanyakazisa abantu abanyakazisa. Mayiqeda lapha bese eyithatha ibeke phansi uJumbo. Ayisendumisweni khona le ngoma yakhe. Umzulu usekhonethile naye usesenkosini. Uma esecula leyo ngoma ngicela wonke umuntu ayithandazele. Amen. Angithi nizweni. Amen. Asenze njalo nje. Siyabanyakazisa manje. Hallelujah. Amen. Ikhona imvana eyehlatshwa yethu iyabona amaJuda ilela. Ikhona imvana. Ikhona imvana. Ikhona imvana eyehlatshwa yethu. Kodwa besekhona abazalwane. Sicela siphakamise izandla zethu bafushane. Siyathandaza. Ukuze umfundisi akwazi ukuthi aqhubeke esikoleni izomlekelela kule ngoma. Ithi singayaphuma sisuka kuwe. Singashonaphi masisuka kuwe. Sokhona kuba uma singahambi kuwe. Baba singayaphi uma sisuka kuwe. Oh Baba singashona masisuka kuwe. Sokhona kuba uma singahambi kuwe. Oh, Sisuka. Haleluya. Ngiyabonga kakhulu. Ngibonga indumiso esithola kubhuti. Sesingabakhulula. Before ngize ngijikele bona ngoba hey yazi umoya ongcwele ukhuluma. Uzojikele bona futhi babe sebeyakuzwa. Athi uthini manje? Hamba nobantu bakho. Dr. Khehlelezi, Dr. Khehlelezi, wayibona phezu kodini kwedini, lapha abantu njalo busuku.